Yebo, umamkhulu uyena wakho mntanami. Lokugula ngekhanda uma wami. Ngicela uhlise umoya Nkosi yami. Mama wakho wangitshela ingane sonke lesikhathi ngize ngibe neminyaka emingaka. Ukuthi umamkhulu ubengekho right and besibona ukuthi indlela thina esingakwazi ukuthi sikusize ngayo ukuthi nawe ukwazi ukukhula kahle njengezo zonke iy'ngane ukuthi sikuthathe kube yimina uma wakho. Mama ngize ngifunde ngiqede u-matric ngize ngibe neminyaka ewu-25 ngifihlele into engaka. Siyaxolisa besingaqondanga nathi. Besizama ukusiza wena. Hayi mama mina ngibona ukuthi khona into engizawuphinde ngiyithole efonweni wami. Mina umama usathe uwena siyena umama mamkhulu. Uma wakho mamkhulu. Sanibingelele nonke babukeli we-Black Life TV. Kwesinye isiqephu isikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje vashelo siswethu uthi-ke na kunodaba afisa ukuludingida. Sawubona njani? Ngiyanibingelela bonke ababukeli be-Black Life TV emakhaya. Mina-ke ngiqhamuka phansi emahlabathini oLundi. Ngize ngenkinga nami la sisi wami ebengikade ngangifuna ukuyidlulisela kumntana abantu abazi ukuthi owami ongasiye owami. Ngiyena wakho. Okay. Angazi noma mhlawumbe ushawa uvalo yini ngithi ngisakubingelela usubingelela ababukeli. Uyaphuma kumina ngathi uthi ngifuna ukuwashaya amaqephu nje ngiphume kule ndaba. Hayi sisi wami ikade kusekudala ngidlala indaba lena. Inesikhathi singanani? It's been 25 years. 25. Yeah. Okay. So imayelana iqale kanjani indaba before size sifike kuyona? Sisi wami thina sizalwa sibathathu kubazali bethu. Awumama nobaba sebashiya sekusele imina nosisi baba babili. Lo munye kuseganile usemzini wakhe sengisele nosisi wami. So usisi wami ugule kakhulu sisakhula wagcine esephazamiseka nasemqondweni. So ekuguleni kwakhe kwahamba isikhathi kuthe nje iminyaka isidlulile sesikhulile nasesibadala wase eyamisa singazi nazi ukuthi umithe kanjani. And uthi akekho right ekhanda? Yebo akekho right ekhanda. So manje emitheni nabona kanjani ukuthi umithi kwenzakalani ungase usichazele ngalapho? No ukuthi bekuhlale mhlambe inyanga nenyanga siyamhambisa aye kojova lapha esibhedlela for ukuthi mhlambe i-mental yakhe ihlale ibe stable yabo. So sithe the other time sesimhambisile esibhedlela then base beyathola because besenokugula nje mhlambe izophalaza ekseni nje kunokugula nje singakuqondi kahle. So sathi ngelinye ilanga sesimhambisile ke sesiye kumjova then base beyasitshela ukuthi sekwenzeke lokhu ukuthi usemithi. Sure. And then nayi inquirisha kanjani ke naye ukuthi uba wenze lento le? Sithema simbuza naye akazi because niyazi nani ukuthi abantu abangekho right emqondweni kaye nje nabo benga understand ukuthi kwenzakaleni. Yaze yanzima ke lena ke. So manje ke senitholile ukuthi udadweni ongekho right ukhulelwe, what now? Nenze njani? So mangithola because wayehanjiswe yimina ngalelo langa then ngase sesibuyele emuva ngafonela usisi wami sabiza nabo malume because kwakumele sihlale phansi sibone ukuthi senze njani ngale ndaba le. So masihlala ke nje akekho umuntu owayefuna kahle ukuyingena indaba yakhe because vele uyazi ukuthi abantu abaningi indaba yabantu abangekho right ekhanda bayinaki. So into esadecide ukuyenza the time usisi wami imithi nami ngase ngithatha isinqumo sokuthi sizowenza engazuthi nami ngimithi kanye naye. Emva kwalokho sathi mase sifika ngosuku lokuthi a30 sathi mesifika esibhedlela ngase ngiyayidecide ukuthi ingane ngizoyithatha samtshela ukuthi eyakhe ingane idlulile emhlabeni. So akhathe nimtshela lokho ngiyazi ukuthi kena abantu abangekho right ekhanda bayithanda ingane zabo. Akhathe nimtshela lokho wa reacta kanjani? Kwakunzima and ngathi wayebona ukuthi no le ekweyami yakhe because wayesho ukuthi no ingane yami ayikwazi ukufa ifa kanjani yile ekweyami yabo nje kwaba khona lokugula lokho nje ubesehleze ephethene namathawula ke manje ethi nje shushuzela amathawula yonke into ingane nje eyakhe nje ngifuna imali yamaphempa sengane yami mina siyamtshela ukuthi seyadlula ingane emhlabeni athi angibonanga nje ngcwatshwa ini sabona nathi ukuthi senza kanjani samtshela nanokuthi ngosuku lomncwabo wawungekho usesibhedlela so kumele siyingcwabe ingane ngoba vele yayisayincane ingane encane ayikwazi ukuhlala isikhathi eside emakhazeni. So wagcina kwamukelile lokho akashongo ukuthi ufuna uyibone
No, azange nje Akasho. aze asho ukuthi ufuna ukuyibona ethuneni nani nani, kodwa nje kuhambe kuhlale kuvuke lokho ukuthi yena ingane yakhe isaphila kanjani kanjani. It's like uyafila kahle kahle ukuthi Umama phela isakhona. uyasho ukuthi lo liseduze. So manje-ke ufuna ukutshela bani le ndaba le ngoba usenifihla isikhathi eside kangaka? Bengifuna ukutshela yena umntana lo owazi ukuthi ingane yami ukuthi kahle kahle akusiye owami, ngoba phela kunezinto nawe uzaziyo ukuthi lezi zihamba zidinge umzali wangempela. And kunezinto ezivalelekile nje kuyena, yabo nasesikoleni bengasaphefomni nakahle, uhamba wazo-drop out esikoleni, noma ezama umsebenzi kuhambe kumbhedele nje Yeah. yonke No, I into. understand. But-ke ngizothi uyini kwena-ke manje ngoba phela sesiyo indodakazi yakho, kodwa sothi indodakazi. But indodakazi yakho umuntu onjani yona-ke? Awu, Nkosi yami umuntu o-right, yabo into eyenza kwazi ukuba ngathi impela uzalwa yimi, unomoya ophansi nje, intombazane ekhululekile, ixoxa nawo wonke umuntu and ukuhlakanipha yes, kodwa manje kube nalokho nje okwenzakalayo, mhlampe ingoba angazi uzala uma wakhe lona. I-relationship yakhe-ke nodadewenu injani? I-close kakhulu, bayazwana kakhulu nje, yonke into yabo nje mawukuthi kunento ayidingayo uyakwazi ukumtshela yena, mhlampe lona-ke lo uyabona ukuthi angakwazi ukumsiza, then asengatshela-ke nami ngimsize, yabo it's like uyavela lento ukuthi kahle kahle nanguma wami kodwa yabo. So usho ukuthi ekukhuleni kwakhe bebuyashone kuyena u-anti wakhe noma ibona ukuthi-ke nakekho right ekhanda? Yebo, umthanda kakhulu nje, ba-close kakhulu naye, and ulo usisi wami lo ophambi kwami uyena okwazi ukuxoxa kangcono kunaye nje, bane-relationship e-close kakhulu, babhonda kakhulu. So ngokuhamba kwesikhathi anikaze mhlambe nithole ukuthi ubaba wakhe? Ayi, ngabe ngidlala ngayo sisi wami, sazama bandla ukufuna nathi sifunisele, akekho noyedwa nje sengingasho ukuthi naye uyaphuma ukuthi mina ngubaba wakhe. Nanokuthi noma sizama kancane kancane ukumbuza ukuthi hawu ini ube sanakhombe nje phandle, nathi singazi ukuthi sophuma sifune ephi-ke emekhomba phandle. Okay, ngiyambona-ke usisi omncane-ke senizomtshela kudaba yena-ke. Uma wakhe-ke yena nizomtshela? Inkinga enzima-ke ngoba ulaka ngiyazi nje lizovuka uma ukuthi naye siyamtshela. Into engiyibukayo, isinqumo sesingathathwa usisi lo esizomtshela umntanami ukuthi uyathanda yini ukuthi azi, kodwa ngiyazi uzobe ethanda naye ukuthi azi, kodwa kuzoba nzima. Yes. I think nakuyena kuzoba nzima ukuthi ukhule azi ukuthi-ke nowena umama, kodwa futhi uyabona ukuthi u-close to lo munye. And angazi-ke uzoyithatha kanjani esethola ukuthi uma wakhe kahle kahle akaphilanga nasekhanda. Okunye phela uma emthanda njengo-anti wakhe ukuthi-ke nakaphilile. Okunye futhi masethola ukuthi kanti lo muntu ongaphilile uzala mina. So sizomthinta usisi omncane simuze ukuthi uthini yena ngalolu daba, asithembe ukuthi-ke na uzo-understanda yonke lento nanokuthi wawuyenzelani. Okay. Simthinte usisi omncane simtshela ngalolu daba, asithembe uzozwa ukuthi-ke na imbangela yokuthi kuthathwe lesi sinqumo kwakwenzela yena ukuthi akwazi ukukhula abe ingane ephelele. Asimthinte. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. Ipharmacy yethu i-141 KE Masinga Road eDurban. Inamba yethu yocingo 062 219 7748. Sithinte njalo ukwazi nokuthola usizo ngespecialist nazo. Simthinte.
I'll ring. Okay, akalibambi. Simzame futhi. Yebo sawubona. Sawubona sisi unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka-Black Life TV. Kuhleli lithi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Hello? Yebo sisi ngikhuluma. Okay, ngiyabonga kakhulu. La ka-Black Life ngihleli noma wakho. Uthi-ke na ucela ukutshela something. Ngisacela umlalela. Uma wami. Yeah. Okay. Okay, ngicela umlalela. Sawubona. Yebo mama. Unjani sona sami? Ngiyaphila njani wena? Ngiyaphila. Ngaka kodwa. Angizwa? Ngithi ngisakubuza kangiphethe ukuza lento ofuna ungitshela yona. Hayi, hlisa umoya mntanami. Ngicela ukubuza uhleli phansi la ukhona njengamanje. Yebo mama sephansi right. Ngakhuluma nje. Okay. Ngiyacela ungangidinelwa lento engangiyenza ngangiyenzela ukusiza wena yezwa. Yebo mama. Ngifuna ukukutshela lana ukuthi ngithi uyasibona isimo samamkhulu ukuthi sinjani. Yebo ngasibona. Ngifuna ukukwazisa lana ukuthi umamkhulu uyena ma wakho ngempela. Angizwa la? Ngithi umamkhulu uyena uma wakho ngempela, mina ngisiyena uma wakho. Usho ukuthini mama usho njalo? Usho ukuthi mina ngizalwa yilo mama ekumlibe ngomamkhulu. Yebo umamkhulu uyena ma wakho mntanami. Lokula ngekhanda uma wami. Ngicela uhlise umoya Nkosi yami. Mama wathi ungangitsheli ngani sonke lesikhathi ngize ngibe neminyaka emingaka. Ukuthi umamkhulu ubengekho right and besibona ukuthi indlela thina esingakwazi ukuthi sikusize ngayo ukuthi nawe ukwazi ukukhula kahle njengezo zonke izingane ukuthi sikuthathe kube yimina uma wakho. Mama ngize ngifunde ngiqede umatric ngize ngibe neminyaka ewu-25 ngifisela into engaka. Siyaxolisa besingaqondanga nathi. Besizama ukusiza wena. Hayi mama mina ngibona ukuthi into ezawuphinde ngiyithole efonweni wami. Mina umama uthathe uwena siyena umama mamkhulu. Uma wakho mamkhulu. Ngiyayizwa mama into oyishoyo. Hlisa umoya sisi. Futhi vela yithi into engiphilela emhlabeni. Hayi, musukhuluma kanjalo. Angithi uyazi ukuthi ngiyakuthanda nami. Yebo ngiyazi. Yebo, so ngicela wamukele nje ukuthi uma wakho mamkhulu akushintshile mina ukuthi nguma wakho ukuthi nje ngiyafuna nawe ukuthi ulazi ekugcineni iqiniso. Mina indaba ngazala umama ogula kanjeyana. Musuku lokhu uzisola lana Nkosi yami. Mama yabona nje yabona kumshayela usuku namhlanje singafisela into engaka. Ngiyithathe kanjani lento ngiyifaka kanjani enhlizweni ukuthi uyena umama siyani. Ngiyikhiphe kanjani enhlizweni ukuthi wena uma wami. Kuzomele wamukele kodwa ekugcineni sandwa sami. Manje ucabanga sisenze njani? Simtshele umamkhulu noma Mina ngibona ukuthi asiyisiseni lezigcine kuthina sobabili. ngobani? Ngoba mina ngifuna ukwazi ukuthi uma wami umamkhulu. Kodwa ngithi sonke ekugcineni siyadeserve ukulazi iqiniso. Angithi nawe ngikutshelile iqiniso. Yebo ma ngiyayizwa into oyishoyo. Kodwa isisithando ukuthi sigcine kuthina sobabili lokho ngoba vele uzongitshela iqiniso wenzela ithemba yakini. Asikho isidingo sokuthi sizositshela umndeni ukuthi mina ngizala umamkhulu. Enye into ukuthi umndeni uyazi, umamkhulu kuphela ungazi.
wena uyazi. Uyazi. Angithi uyabona ukuthi usakuphethe kahle noma wazi ukuthi uyingane yamamkhulu. Angeke uze kushintshe lutho ukuthi nje umamkhulu kumele alazi naye iqiniso. Umamkhulu akayazi leyo nto. Uyena Nkosi yami ungazi. Ngiyakuzwa. Ngiyabuzwa. Anginankinga singamtshela umakhulu singaqala kakhulu. Ngiyabonga sana sami uku-understand. Ngikhulumisa naye. Hi sisi. Ngiyaxolisa ukuthi ke uthole lolu daba kanje, but uzizwa kanjani? Umamncane wakho la akalichazanga udaba ukuthi ke wakhulelwa, babecanga ukuthi what's best for wena ukuthi ukhule nawe ube normal child bakuthatha. So I think mhlawumbe babenzela wena kakhulu more than bezenzela wena bona. So ungakwazi mhlambe ke ukuthi ke ube nayo leyo nto ukuthi ke nimtshele umamkhulu wakho ukuthi wena lengane. Yeah. And I think ke naye uzothola i-comfort because umamncane wakho uyachaza la ukuthi ke ni close. So iyezwana inkaba ukuthi ke sike saba ndawonye thina. Yeah. No, siyabonga kakhulu ukuthi ubambe i-call yethu. Okay. Bye. Uzizwa kanjani? Hey, bekunzima impela ukumtshela. Kodwa ngoba uzohamba Nkosi yami ajwayele and ngiyajabula naye ukuthi ekugcineni naye useyalazi iqiniso nanokuthi uzowamkela nje ngokuhamba kwesikhathi ukuthi umamkhulu kahle kahle uma wakhe. Into esengiyisaba kakhulu nje ukuthi sesotshela umamkhulu. Ngibona engikubona kunzima. Yo, yazi kodwa mhlawumbe ngiyenze ngalendlela ngoba usaba. Mhlawumbe ngiyenzela ukuthi ke najabula athi kade ngezwe sengiconfirma into ade vele icabanga. So I think leyo nto izothatha wena ke nendodakazi yakho sinimhlalise phansi. Uphi manje? Uyahlala ekhaya? Yebo, ngihlala naye. Oh, kanti Indodakazi besemsebenzini. Oh, so ubahlalise ndawonye? Yebo. So indodakazi ikhule phambi kwakhe nje? Angifuni aqhele kakhulu nomzali wakhe. I think ke into enhle kakhulu leyenzile noma mkhulu I'm sure uzo understand. Ukuthi sekuzoshintsha ulimuke nje nanokuthi ba adjust. Sazoba nzima. Hayi, siyabonga kakhulu. Yo, niyayizela ke babukele emakhaya ukuthi ke indodakazi inokuthuka ukuthi ke kanti lo mama ogulayo uyena mama wakhe but babenzela ukuthi yena abe right empilweni naye. Asithembe ukuthi bazokwazi ukuthi bathole indlela yokuthi badalule lolu daba kumamkhulu ingabe khona ingxabano. So Black Life TV sinthanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. The Black Life TV.